abakutshelanga abantu ukuthi mina ngikhethiwe. Unenhliziyo yenyoka. Mina futhi ngayithatha ngebusiness uyazi nawe ukuthi umuntu osebenza ngayo. Mana ke ntuthu. Manje le business ngizodlulisela kuwena. Uyathanda ukuhlaza umndeni. Oh, endenye into angikhohlanga ukuthi watshontsha million ngabani. Angikhohlanga. Abekwazisa. So njengoba uthi sibulale ulwandle, uyazi ukuthi abomthetho sizozithola nathi sinegazi ezandleni. Angandaba. Ngizomthola and manje ngithola Wena kusenze lento manje umthakathi lapho ngiyasithatha kahle. Uyi-1 million arawathi ngitshela umphakathi ukuthi yiyo eyenzile. lo kufanele ngikutatamise noma usuyidetective wenza into yakho nje ngikunika icase ebalulekile kulesi stage uyayithatha wena udlala ngayo Njani shaka efelang linyama. Kita tahu sih hasil saja. Aku pernah makan jana, tapi aku coba nanti lihat. Like, cewek ini tenaya nam sadi. I think must do it definitely. Sekarang dia senang. Aku tengah iya kali. Business lama try So kapten kazokuthi inyoka thina siphila ngaphansi kanti khona la nje engizama ukusho lana zongo ukuthi as-investigate wonke umuntu nawo umndeni wakamkhulu and let us leave no stone unturned. Asibabu yakhumbuleka. Yazi nami ngikhumbula impela. Yazi uthola ukuthi silele lapha ngo2 ekseni. Ngithi ngiyambheka umuntu obusy nqafi chepise lapho lela hayi kodwa ke athi ngiyacambala la ngikhathele senza Yazi beni mkhonzile babweni mara sifana ukuthi isihlahle esikhulu sibile manje kodwa mina ngikhona for idingo zonke ngigcinela zona ngizokwazi ukunenza noma yini nedingayo Hayi good. Cha akenzeki. Ngithi sikhuluma nje kumanje. Lo sathane lo ulwandle ngaphandle. Uphumile ejele. angikuzwa kahle uthini Ngithi ulwandle uphumile ngaphandle. Dumaza kumele siye kuye sombona Yazi bengithi somyeka. Kodwa emva kwaloko kuyenzekalayo. Cha. Yazi baba ngikholwa namanje ukuthi ukhethiwe uyena ungifake ejele ngento engayenza. kodwa mina ngisupporta wena ngoba Baba, mina sengifuna ukusebenzela ukhethiwe ngiye business la la ekhaya. mina ngiyakusupport wena ngoba kwakuyisifiso sami sokuthi uthathe amabhizinisi ola ekhaya. sanibona ekhaya ulali sizwile ukuthi uphumile uyazi ukuthi angijabulanga umbulele baba Angimbulalanga nina uBheki. Umuntu obulala uBheki umama wakho wena. Cha, again. ngithe ukufaka igama la Wena kamama kwamngani ngaba ngispam. uzosinda ngoba khona urama Yimini uRambo mfana. uzosinda caba ukuthi Asabi. Phumani la kwa. Phumani. ngizokuba Hamba wena ngishotha la. Uthi mama wena ukucela ukuthi wenze fraud. ayina
Awungayibeki kanjalo. Ngihlobisa ngithini? Uqala ukuthi wenze ubugebengu. Ungamtsheli ubaba ngoba ngigcine wena. Angingatshela ini? Akhulumani. Hayi lutho baba. Hayi baba, uma mncane nomntuthuko ucele nanga ukuthi amenzele ifraud. Nontuthuko. Anibona kwamkhulu? Yo. Nibuyile futhi. Angazi ukuthi nifuna nda. Kunini nginitshela ukuthi angimbulelanga uBheki, ulwandle ubulala uBheki. Mrs Mkhulu, ukuze lento isebenze kufanele sisebenzisane. Then ngiyabuza Mrs Mkhulu, ubukuphi umnyeni wakho makashona? Bengisebhathroom, izingane bezingekho, uqhubeka bese uphuma kancane, then ke ngezwa uBheki nolwandle beqabana. So wazinjani ukuthi bebeqabana if bose bathroom ugeza ngoba if bangaphandle bayaqabana amanzi ayarawuna inside? Hayibo, usolabina. No Mrs Mkhulu, asisolo umuntu nje. Senza umsebenzi wethu nje kuphela. Bengimthanda uBheki mina. Bengiyeke ngize ngimbulale umyeni wami. Kodwa ngikhumbuli Mrs Mkhulu sithi umbulela. Kodwa kubonakala ngathi ngisolabina. Kubonakala ngathi ngisolabina. Ngibopheni ke, ngibopheni. Singobonke ngempela Ngibopheni. Uzwana nendlela. Yasithatha. La, bathi mina ngibulala uBheki mina. Ngisibayazi ukuthi ngomthana ngamampilo. Andiwenza ngomthetho. Senza i-investigation silandela umkhondo ngokufa kwaBheki. Le police station is one of the best. Shepherd ayingasiza. Ngaphinde ngibuye khani Kodwa sizobuya. Hambe so. Police station la. Nentuthuzo. Masimama kulanga zona. Amaphi futhi? Ngizwa bathi wena hey enhle egazini. Yabo, ingakho ngapho ukuthi uphathe amabhizinisi wala ekhaya. Futhi ukhola usiza ukuthi mina ngisayenza ifraud. Amanga lawo. Nje uyazi ukuthi ngikhuluma ngani. Babhuti nami nginalilungela ibhizinisi lika baba phela. Okay, mina njengomuntu omdala. Ngilungele lami ngithosana. Topic yabo abantwana bahlezi bakhuluma ngesikiniselo. Topic yabo nami ngikhona da bahlezi bakhuluma ngami ntwana bathi ngiyashisa. Topic yabo hlezi sikhona da abantwana bathi sikiniselo siyashisa basithanda sonke. Topic yabo hlezi khona da asamaka. It's your wife. Yaza ngikho happy ngale investigation ngikitheni khona si. Hayi man, akana proof umuntu lona. Kodwa uma eqhubeka kanje uzombamba futhi. Usawuthuka sisi siwadlala kahle namakhadi wethu. Anyeke futhi noma kungenzakalana ngiyejele mina angeke ngize ngibhahle ejele ngenxa yokubulala uBheki mina. Ma, uwo bulali baba.